abalandeli bamakhosi bebebhikisha buthule kodwa ke emkhakheni wezemidlalo la eNingizimu Afrika izigameko ezifuze lezi azivamisile labalandeli babuthane ngaphandle kwalapho kuzinze khona iKaizer Chiefs eNaturena eningizimu yeGoli bafuna izimpendulo njengoba befuna ukuthi ke iqembu libuyele izinsukwini zalo zakudala lisashaya kwasani. I just came here for the protest to find out answers of why we've been losing so much. We have witnessed the chopping and the changing of coaches, the signing of the players that are not of quality. We are not happy with the current performance of our beloved team. Iqembu belingahlosile ukuthi libona abalandeli bebhikisha kodwa ke leli kube yithuba labaphathi ekutheni lithi ukuhlanganisa amakhanda nabo abalandeli ubuso nobuso. We approve this action and this march. Knowing that our supporters, you mean well. We know that about you. We also know that you want to be heard. And we are hearing you now, and we have been hearing you. Ngengathi kusaqhubeka umbhikisho iqembu belimatasa liphothula amalungiselelo alo omdlalo wama-quarter finals eCAF Champions League abazodlala neqembu laseTanzania iSimba FC. Umqeqeshi uGavin Hunt uthi abadlali bakhombisa omkhulu umdlandla lo. It's a bit frustrating because you want to have consistency in all the competitions, which we haven't had, and we seem to, played our best football in the Champions League. But we've played a lot of games now as well, extra games, and we've played really well. But it's hard to put your finger on it. But as I said, if it was the other way around, we'd be top of the league. Njengoba kukhona ababhikishayo nje eNaturena uHunt abadlali kanye nabaphathi bazohlala nje ethembeni lokuthi iqembu liguqula amatafula ngokusheshsha libuye nomphumela ogculisayo kusasa.